yedwa ngoba kusiyo yonke into right eyiqinisa sihlale siyibona kwi-media. Empeleni mathathu. Okay. Ama side story. There's your side, my side, and the truth. Okay. Yes. Iqiniso lithi umlingisi nomlingisi uma esayina isivumelwano. Yes, isivumelwano sakhe. Kuba isivumelwano sokuthi uSbonile Ngubane uzokwenza umlingisi kaKhathaza kusukela ngoJanuary kuze kube uOctober or November or December. Yes. So phelela la isivumelwano. Akushiyo ukuthi na uSbonile Ngubane sizomqasha kusukela ngoJanuary bese siyamxosha. Yes. ngoNovember noma ngoDecember. Cha. Okusho ukuthi ke into eyenzekile lapha dadewethu ngokwesivumelwano sami neStained Glass kube ukuthi storyline sami siqala ngoApril siphela